Yabona la kumaskandi bafethu, angifuni ukunirobha. Sanibona. Yabona la kumaskandi laba bafethu laba abama-influencer o-influencer ntoni ntoni ntoni. Uma uthi nje uzama ukuba yi-influencer la kamaskandi, lethi ngini-advise yothi ngiyi-advise kancane. Yabona uma ungena maskandi influential ntoni. Kunezinto okufanele ungazenzi. Uma ungena lento yokuba yi-influencer la kamaskandi ufuna ufane noSkinkili, ufane nalo mfethu abathi bani i-fraud yasenkandla. Uzofana nale ntombazane abathiwa bani uMini Yakhuba. Uzofana nale ntombazane le angisazi, ngeke nginazi phela nonke. But sekunabantu abama-influencer amaskandi futhi abazi ukuthi basesayidini kodwa manje ngendlela. Angisho uSkinkili akekho esayidini. Laba abanye abafethu engibabalile. Okanye ngeke ngithi laba ama-influencer engibabalile. Awekho ayibona asemasayidini hhayi uSkinkili. Yabona laba abantu bayayazi into abayenzayo. Laba bantu ngeke ubone bephosta leli elinye isayidi abangekho kulona beliphosta beligqeka. Nhlobo. Umuntu uphosta iqhawe lakhe. Ukhuluma ngeqhawe lakhe adlule. Abalayikhe abantu bamthuka, ayayithulela. Okanye aphendule lokho. Kodwa ngeke umuzwe esephendula esekhuluma nento ezogxoba iqhawe langale ngoba nakhu ethi akalilandeli. Ngiya kule nto kaMtshali. Umtshali uma kuwukuthi uyena lo phendula lapha ephejini lakhe, uthathe ngenhliziyo. Yabo? Uthathe ngenhliziyo futhi mina-ke okungimangazile ngoba manje cathi umtshali usemdadlanyana la kumaskandi. Futhi bengitshela ukuthi mhlawumbe uyawu-understand-a, uyaba-understand-a kahle kahle abalandeli abawulandelayo. But ngiyabona no. Hhayi. Unless naye bevele esebona ukuthi sekufanele alandele la kunebhodwe eliconsa khona. Because okay, ngeke size siphike. Siyabona sonke ukuthi umhlaba utshekele ngakephi kule minyaka esikuyona. Yabo? Siyabona ukuthi umhlaba utshekele ngakephi. Nakho futhi esingenayo ishoyo ukuthi kuhamba kube into engakanani. Yabo? Ukathi uSimomoza ebhala lapha wathi, hheyi, indoda iyophiliswa zinqumo zayo. Ngempela-ke futhi manje la kumaskandi umuntu nomuntu uphiliswa zinqumo zakhe. Ongene wena wazophika nathi la sabalandeli, wena sewunalo igamanyana elikhona. Phela ukhumbule la kamaskandi bayakwenza umuntu ayaphinde futhi bakubulale uphila. Khona usajabulela ukuthi uwumuntu nje ngabo baphinde futhi bona bakushonise phansi. Yingakho ngithi mina kufanele uphike nabo. Yabo? Phika nalaba bantu kuyingozi. Because laba bantu njengoba ngisho basho noma yini. Laba bantu abanandaba nawe because bayazi awusoze wahlangana nabantu ndawo. Wena awungeke ube nesikhathi sokumnaka. Yena uzokhona ukuthi akunake because uyi-public figure wena ulapha phezulu, yena ula ngapha emva kwefoni yakhe ney'thupha. Futhi-ke sesifaka noma yini-ke manje ey'thombeni akuseyona into. Siyayilokha futhi namalokhuzana ethu ukuze uzosibona. Yabo? Le nto umtshali bengafanele ayiphendule kanje le nto yakhe. Yena bekufanele ayigxilise kubalandeli. Unless ukhona umuntu am-advise-ile wathi yazini mtshali, since sekukanje isona sikhathi sokuthi ubhuste because ngithe mangithi ngiyabuka or ngithe mangithi ngiyasesha igama lakhe lalibhalwe ukuthi popular. Yabo? Ngase ngibe ngakhumbula ukuthi okay, vele labantu laba bama-influencer okanye bayalokhuza bafuna ukuhlezi bese mehlweni abantu for i-brand yabo or something, but
I don't think ukuthi iyona ndlela e-right leyo ukuthi umuntu aphakamise i-brand yakhe. And okubuhlungu ukuphakamise i-brand yakhe ngokuthi ubulale omunye umuntu ngenxa yabantu abathi balandela lowo muntu. Yabo? Wena uthatha into ey'shiwo abantu abalandela lowo muntu, ngalowo muntu uthatha zona wena usebenzisa lowo muntu ukubuyela kubona, which is wrong. Wena ziningi izinto ongazisebenzisa ukuthi fight back kula bantu abalwa nawo. Zibuza umbuzo owodwa, bona la bantu bona bayinkinga kangaka laba, bona okuya ngisho nje uKhuzani noMthandeni. Ukhuzani noMthandeni ukubona bephendula wonke amakhomenti, okanye umuntu abuyele ayophendula into ezogxibha imbangi yakhe ngenxa yokuthi ubone ikhomenti ebhalwe omunye. Okay, fine, ake ngithi vese okay, vele bayakwenza, but hhayi njengale ndlela wena osuwenza ngayo. Bona bakwenza ngale ndlela le ezoyisa bona umsebenzi wabo phambili, hhayi ezoxoba umsebenzi wabo ubuyele emuva. Yabo? Okukhulukazi-ke uSlow usakhula yena kule nto. Yabo? But akabuboni ubungozi azifaka kubona. Angisho ukuthi u-wrong or angisho ukuthi u-right or u-wrong. Yabo? Ngiyazi bazongibuza ngoMax Makhanya, bazongibuza ngosibani bani. UMax ngeke uze umfaqise noSlow. uMax uMax, uSlow uSlow. uSlow sonke asimazeli lamaphosta akawaphostayo. Yabo? uSlow asimazeli yonke lento ayikhulumayo. Unless mhlambe kuwukuthi mhlambe asazi khona into engale ayibanga noKhuzani. Because phela amanye ama-post akhe ase-personal wona asebheke kuKhuzani straight. Yabo? Awasekho ngabalandeli bakaKhuzani. Yena uselwa izimpi zakhe nabalandeli ngoKhuzani. Yabo? But at the same time akaboni ukuthi uyazibulala. Angisho ukuthi ngoba nakho umgodi nakho ukuyisa umgodi usuke ungazobe cha, angisho njalo, but yena fanele ayibuke ngaleli su lokuthi usafuna ukuyaphi empilweni. Njengangithi akafane noSkhinkile. Yabo? Afane no-Fraud. Abantu ababheke one place. Ongeke umuntu umuzwe ekhuluma izinto ey'negative. Uhlezi ehleka entweni e-positive. Enze leyo nto leyo ayiveze kubantu bese ephuma kanje. Wena uma ufuna ukuphakama ngokuthi uthi usibani bani, unje unje. Kade futhi wena izolo lokhu uncoma lowo muntu loyo. Akekho ongazi ukuthi la kumaskandi kuyashintshwa. Nabo ogatsheni bebevutha izolo lokhu, namhlanje kuthulekile. Yabo? Baningi singababala sishona ilanga ubuculi bamaskandi. Bawuthi kuphela abantu ngisho abakhipha into ekanjani bohlezi besemnatheni abantu ohlezi kukhulunywa ngabo 365 days a year. Yebo lona? So-ke mtshali ngizothi bafo, hhayi kabi angilwi nawe. Nje bekuthi ngiyakubonisa. Kungenzeka mhlambe futhi nezinto engiy'shilayo ziyenza isense. Sebusuku manje. But-ke into engifuna ukuyisho baningi ama-influencer futhi asengozini ama-influencer kamaskandi cause kumaskandi ufuna uphile ngabantu ababili kuphela. Umaskandi noma ungarayisa kanjani, ufuna unyuke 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 kodwa manje kufanele sazi ukuthi unyuka nje ngakuliphi isayidi. Ngabe unyuka ubovu noma unyuka uhlaza. Yabo? Of which is wrong nayo le nto leyo. Angazi ingaqedwa kanjani. Yabo? Ngoba kuney'ngane zabantu ey'zolamba ngale nto le. Kuney'ngane zabantu ey'ngazama ukuthi ziy'khandele amagama la kumaskandi but ngeke asoze. La kumaskandi ngisho kungathiwa uyaziwa ukuthi ulandela uMenzi, noma kungathiwa uyaziwa ulandela uMfundiseni Magubane. As long as ukwazi nje ukuthi wena uthanda umaskandi, kufanele kula bantu bobabili sikwazi ukuthi eziphi iy'ngoma zamuntu oy'lalelayo, okanye-ke umuphi umuntu ombona eshaya kangcono kunomunye, ngoba kufanele uhlezi kunaleyo nkulumo. Of which inkulumo e-wrong, inkulumo esiyabulala abantu,
ekhulumela ebulimaza abantu, ekhuluma emoshela abantu imisebenzi. Yabona nje, kuningi lezi mfethu le mpi yalabafethu ekwenzile. Impi yalabafethu iyingozi idlula eyaMgqumeni noMtshengiseni, yabo. And isizoba yingozi kakhulu because sino-social media, yabo. Mina bengithi ayiyekwe le nto, yabo. Abalandeli ngeke uze uba-control-e mfana, futhi ngeke uze ubenze lutho. But ziningi iy'ndlela ey'ngenza ukuthi abalandeli bayibone nabo ukuthi le nto abayenzayo ayikho right. Uyuzwe lapha ey'ngqoleni bekutshela ukuthi eish, asithandi-ke uma besibona abaculi behlangene kanje bezwana, akuzwanwa kuzwanwane. Sifuna kuxovanwe thina endimeni uvele ubone ukuthi le nto bayisho sakudlala kodwa manje futhi uma uzobhukisisa i-serious. Buka le nto kaMtshali. Ngeke sithiwe uKhuzani usebenzisa amandla akhe because I'm sure naye powerful ngendlela yakhe. Asebenzise amandla akhe nje, athi mhlambe uya lapha kusebenza khona uMtshali because I'm sure engathola, I'm sure kungalula kabi ukuthola. Afike nje, angazi kanjani, kodwa nje ngicela ukuthi niyazi into engizama ukuyisho. Azame ukuthi afike amqoshise, angamqoshisa futhi, yabo. Uphele umsebenzi. Lento enayithathe sakudlala, wezwa abantu bembhala la walokho elwa ngey'thupha. Social media usuyingozi. Emsebenzini bayakubheka uphostani ukhulumani, unless usebenzela iy'ndiya-ke njengami, into ey'ngenandaba no-Facebook ukuthi kuthiwani. Uma ungena-interview ungena-C_V, awuzoba nandaba. Kodwa uma ungena ne-C_V yokushaya interview, uma kuwukuthi une-payslip, hlukana no-social media. Usane ukusebenzisa ngendlela e-wrong, Mtshali. Let's hope akuwena-ke kodwa cause hhayi cha, igiya osungalo manje alifani negiya obukade ungalo ufika. Danko.